Kwazona mnandi ku-relationship. Kwazona mnandi ebudlelwaneni. Sithando sami, after a long day namanzi. Uzehlisa. Right. Alright? Washintsha manje emva kosuku olumnandi kangaka. Olude kangaka nezinto ezimnandi kangaka. Indaba. Khuluma indaba. Kwenzakalani? Lutho. Kanti ongifihlela yona yini? Yimi inkinga. Usho phela inkinga uma uyimi. Phela kuwena inkinga. Mfethu inkinga ahlahla yikho. Inkinga kimi. Akudumini makuthi inkinga ikubani. Angiyiboni nje mina inkinga. Khuluma. Kanti ongifihlela yona yini? Mfethu khona into ekumele ngikutshele yona kahle kahle. Manje ngazi ukuthi uzoyithatha kanjani. Ngiyasaba kahle kahle ukutshela. Yaqala-ke inkantolo. Yini leyo? Wena inkinga imlaleli. Lento engizoyisho ingashintsha impilo yakho yabo. Mhlawumbe ungangilahlekela. Kanti athi izoshintsha impilo ngibe nemali. Ngizolahlekelana. Ukhuluma ngani? Ngicela bese kahle. Ngithembisa ukuthi noma ngathiwa kwenzakalani ngeke uzongiyeke. Beqala ungithembise kuqala. Lento ngitshela njalo. Qhubeka ngilalela. Wahleka manje mina ngisirious. Mhlezwa ile wakucica nongivezela bona siyathembisana manje. Kahle hle yini lo kufanele ungitshele yona? Baby, inzima lento le. Angazi nokuthi ngayibeka kanjani. Ngisho ngathiwa ngiyakutshela, ngizoqala ngaphi ngikutshela. Into enzima ukungasebenzi 365 days. Ukufanele ngitshele khona kulula. Khuluma. Baby, Mina ngisakulalela njalo. Ngikuzothini? Khuluma yini lo kufanele ngitshele yona? nginayo Unayo yini? HIV. Cela ungiphendula. Baby, ngisirious. Baby. Baby, angiphendule. Baby. Baby, ukhulume nami phela. Baby, uyaphi manje? Baby. Baby. Ungangibizi. Hawu baby, mfethu ngiyaxoxa. Ungangibizi. Sithanda sami. Baby. Baby, ngiyaxolisa. Hawu baby, mfethu ngiyaxolisa. Emva kwesikhathi kangaka ubungangitsheli ngani? Nenza ngani le mares? Baby, bekunzima ukutshela. Kodwa ngiyaxolisa. Baby, phansi ukhulume nami. Baby na. Le mares nenzana le mares. Baby, basi. Hawu baby. Ngabe senginayo khubakele. Baby, ngiyaxolisa. Cabanga phela. Hawu baby, xa siyilungise lento. Ngicela khonje. Baby. Baby, singahamba kanjani? Ngishayise ngomoya.
Ngitsala. Awuye malume hamba kanjani? Angimnandi mfethu, angimnandi ngisawazi mfethu. Lezi kuyisihlile skipha. Yini wakhala mfethu, awukhali ngikuthi ukhala ngani? Ngizwile phela efonini sikonto unokuyisho mfethu. Yazi bese ngifuna ukudla esashasha. Hawu, sibona nje. Angeke sikonto ngifihlela yona mfethu skipha malume. Yini mfethu awunabi mfethu ngikhipha ngimshini manje. Ya lokuthu. Ya skiphani vele mfethu uchaze mfethu understand vele dog. Ekushubile wena mfethu. Kusubile. So lezolo nje mntame ngiyayibona ngiyayibumba. Uyayibona lengane le lebheneza lePitoli. Mfethu ngiyibamba dog. Uyayibona mfethu lengane le ngincanyile le beleza le. Ngiyibona mfethu leyo ngane mfethu lapho ngitshela ngayo mfethu. Skiphani mfethu ngane isekwenzile dog. Base ngiyisela le2 nje. Phela uma uthi 3 mfethu songidlela enye into mfethu. Ngeke ngabona uJack umzimba mfethu. Shuthi ahlahle vele ngabe igaxelisile mfethu. Mfethu ngayenza kanjani leyo nto mfethu? Phela bekumele ihleli kwazisa mfethu. Yabona sengiyabamba kahle ukuthi kwenzakalani la njengamanje. Kusubile. Vele Yabona nje akucabangeki mfethu. awazi nalokuthi uzowenza kanjani mfethu. Kodwa mina into engayisho mfethu ukuthi wena mfethu nothi kanjani. Mawunento into esanda kwenza ngizomela usheshe nje esibhedlela nje noma eklinikhi uyozama ukuchecka mfethu uxhumane nodokotela. Yabo mawuthi bakushifisa seclean uzama ukuthola into ezoklina ukuze yonke into yakhe iyiqonde nje mfethu yabo. Yabo nalo mntana yana ukukhulume naye bese ukuthi ayitshele ukuthi uyibheke mfethu engakubhayizisi. Because mina mfethu ayikho nje amanje into engayisho nje ngoba ngeke ngikutshele ukuthi mawuya le uzofika uthola uyes nomuntu yabo. Ayikho i-advance engayisho njengamanje nje ngawuthi yabo. Kodwa nje engingakutshela khona ukuthi ungavakashela nje noma esibhedlela mfethu. Ayibona lento. Olijampile bafu mfethu ayikho into ongayenza. Kodwa nje kuzomela usheshe uvakashele esibhedlela sesingile. Ngizofa ngizofa. Mfethu ungalahli sena nje hayi baningi abantu besabayo mfethu wena nje Maybe wena mfethu ushone nje eklinikhi mfethu uyothola into eqondile mfethu yabo. Ayibona lo nto mfethu. Kahle mfethu yazi into engicabanga ukuthi yazi vele umfonele mfethu yabo. Ukuze nizokwazi ukuthi nothi uma nihlangana mfethu ngibone ukuthi niphuma naye isolution yabo because vele lento le igcine idinga nethu ayibona lo nto leyo ukuthi nesibhedlela neklinikhi no check noma niza njani. Ayibona lo nto. What's in the vibe, it's... What's in the vibe? Fez awumashe grand ya awumashe grand nje iselo uyidoda boqine sosha mfethu qine mfethu abo umqondo awukho usukhohla ngalo kungisalo Hello? Ya unjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Ubhizi ngani kusasa? Ngalutho yazi indaba. Bengicela bandla siye clinic. Okay. Ngiyacabanga ukuthi kukhona usizo esingalithola khona because ngiyakuthanda. Okay, akunankinga. Ngiyakuthanda nami. Ngoba isikhathi Noma ngasiphi isikhathi ngizobe ngifree. okay, ngiyabonga.